Ngiqonde kayi wani mina ngibheka mina. Ngitsako. Thonela mina. Wesabela. Yini nani baba? Wesabela. Wesabela. Sabela wena ngiyakwazi ukuthi ukhona lana. Sabela uvula umnyango. Wesabela wena usubeka thonga ufuna lo. Socabanga ukuthi mina ngisilima. Ngicabanga ukuthi ngiyangithola vele. Ngole ngiyacula lana. Ngiyacula yini ngawuphumeka uzongifunela. Sanja wena wedwa nto. Wesabela namandla ufuna ufuna. Yabona namhlanje. Ana ngixolile into enzama manje wena. Phuma la ngisani uyaqula wena. Wesabela ubhizinisi wena wena. Sosuphumeka ngoba kukho la ngiyakhona. Oh cha sikadlalwa. Shuthi koshona ilanga ngoba kukho la ngiyakhona. Yawena. Yawena. Ngofuna ilipasela labantu yenzela into enzama manje wena. Kuyahlala ekhaya. Unkulunkulu baba mdali wezulu nomhlaba. Namanje baba ngisa kuwena nginikela abantwana bami amawele odumo. Mele usoyingcwele namhlanje bayahamba bayemncintiswaneni kaMaskandi. Ngithi mele usoyingcwele bahambele phambili ubeka isandla sakho phezukwabo ubazungeze baba ngegama nangegazi lika Jesu. Mele usoyingcwele izindakho uthe wena thina singaphezulu kwabanqobi. Ngakho ke sebenqobile baba. Sebenqobile baba. Wena Jehova waqamba manga. Uyazi ukuthi siyadinga lokhu njengohulumende. Uyazi ukuthi ngiyadinga lokhu mele usoyingcwele. Kwenzekani? Kwenzakalani? Ngathini maduma kuwena? Benson, ngiyacela bandla. Ngicela uyeke lento yenzayo. Ngathini kuwena? Ngakutshela ngathi uma uthatha imali yami ngibuya nonina ngikonyelayo. Uma ngingenjalo maduma kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Yonke into yakho ngiyoyithatha ngenkani. Siyakucela ngonyama. Ngicela usenzele umusa bandla. Hey umusa leyo hambe ucela enkonzweni. Yasebenza la. Ngakudlalwa phela la. Imali yakho ngizokhokhela kini isonto.